Kulukudu Khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili igeza lami igama ngempeza kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi umusha lekhaya socela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Engathi liyaqashuka ifindo phakathi kubalandeli bakaKhuzani Indlamlenze umfokaMpungose kanjalo nensizwa yale phansi engoje Vryheid uDuma kahle umfokaNkosi. Kuza lokhu ngemuva nje kokuthi uDuma kahle laphana ebonakala engathi ucheme no Thandeni igcwama elisha umfokaManqele laphana kulandela ukuthi uThandeni umfokaManqele poste enye amaposti encoma laphana umcimbi kaDuma kahle umfokaNkosi wase kuDuma kahle ebuya laphana ezozibongela wathi danki inkalakatha. Abalandeli baKhuzani bathukuthele baveva laphana ngokuthi uDuma kahle usedayisa laphana uKhuzani kuzokwazeka ukuthi inkalakathi yona ngoma kaKhuzani nawukuthi igama ebayibiza ngalo uKhuzani umfokaMpongolose indlamlenze. Abalandeli bazobe sebabeka amaphosti abo laphana amaningi basho nokusho ukuthi bona uDuma kahle kuzomele abhale isitatimende axolise kubalandeli bakaKhuzani ukuthi badayise uKhuzani laphana ngokuchema negcokama elisha. Ngibe sengibona amanye amaphosti laphana begcizelela khona nje ukuthi uDuma kahle akayekwa kuhambe kuyo-unfollow ipage lakhe kwazise ibona ababambe elikhulu iqhaza ekuthuthukiseni umculo okanye ikhasi likaDuma kahle umfokaNkosi. Amanye amaphosti abesengena engenile laphana omunye sebancoma insiza le phansi eMsinga inkosi yamagcokama. Kuzokhumbula ukuthi inkosi yamagcokama iyona insizwa eyimbangi insizwa uDuma kahle umfokaNkosi. Abanye bathi esengimzwe kahle uSicebo ucula kahle ema-Blue Nation-ke benxenxa khona ama-Blue Nation ukuthi aphume ngobuningi babo bayosupport insizwa uSicebi umfo kaDlamini okuyinkosi yamagcokama okuyimbangi yakhe uDuma kahle umfo kaNkosi. Bafethu zinjalo iy'ndaba namhlanje emsakazweni wakho uhamba phambili i-Red Inkeza. Mhlawumbe wena engakuthini okwakho ukuphawula ngalezi ndaba lezi? Asihlangane laphana kwi-comment section enginganza ukuthi sikhulume ngalolu daba. Kuzona udaba engithola namhlanje kwezenkezo. Ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.